Nginibingelela wayitaka zikamntama. Umsa wenkosi uphezu kwabayesabayo kulena kulapha phansi. Lolu dumo kuyoba olukaMdali kuphela kuzo zonke iy'dalwa zakhe umthamo. La bantwana bababa ngizonifakela ama-podcast amathathu kuye ngomuntu ngiwavula ayibonele. Eyokuqala ithi 11 times souls leaving the body caught on camera.
eyesibili ithi psychic paramedic watch souls leaving their body at 911. Eyesithathu ithi musa ukululaza idlozi. Well, akubika umuntu nezimfundiso azifundile kuma-religion wakhe aboneke ukuthi uchoose yiphi religion right ngokuthi uma sisifa kwenzeka kanjani. Kodwa-ke i-technology ngiyacabanga into ey'ningi zayo ngaphandle uma benze i-fake, into ey'ningi zayo ziyahambelana namaqiniso emvelo. Ake ngithi awuthatha i-cellphone yakho uthi uyafona ufonele umuntu o-wrong, maybe ushaye i-number wrong, uyakutshela athi wrong number. Ake ngithi-ke uma i-right uthi hello, hawu sibani bani nixoxa nijabule. Ngizama lapho ukukhombisa ukuthi i-technology i-advance kangakanani kunalamabhuku okuthiwa angcwele. Ngithe futhi zitholeleni incwadi ebhalwa ubaba kaMike, angisazi uJafta bani, owaye ummeli ngentodana yakhe uMike. Le ncwadi ithi Heaven's Gift. Ngoba ngithe uma ngithi ngizama ukuyi-check-a la ku-YouTube ngathola ukuthi ku-Heaven's Gift kugcwele amaculo nje. Uzami kodwa ikhuluma kakhulu ngendodana yakhe uMike eyashona kwe-car accident. uMike eyichazela ekhuluma nabazali bakhe. I think kuzoba ngcono kakhulu ukuthi umuntu ayitholele leyo ncwadi ayifundele yena. Ngoba ngizami lo ngiyi-explain. Angisi-good nami explaining nezinye izinto. Bakhona abaningi ababhetha kunami. Phela ngicela ukuthi kungabibikho amanga. Uma usuyifundile wayithola, uma uyichaza, baningi abanye abayifundile bazokuzwa ukuthi usahamba emazwini kababa kaMike owaye ngummeli. Alright. Mayelana-ke nalama-religions, i-choice yini ukuthi yiphi religion iya-right ngako konke lokho abakukhulumayo. Kimi banamanga ngaba phansi nomdali. Wena-ke ziverifayele ubone ukuthi uphuma nayiphi conclusion. Uma kukuhlula lokho, hayi wemntababa, nawe siyoyibonela kwalaba phansi. 15 seconds uphuma umoya wakhe emzimbeni wakho uyoqala bese ukwazi ukurealize i-reality ngathi ngale kwalamanga abhale kulezi ncwadi. Kulungile bantwana baba, ngilo ngiphindaphinda lana ekade ngimacula nabaphansi. Sekukumuntu ukuzikhethela. Kodwa-ke uma usuyibonile lento, kuhle kakhulu ungaqhubeki ushumayela amanga, udukisa abanye abantu, kanti nawe ngokwakho usaya kwelaba phansi. Akunje ngokusho kwalamabhuku namanga. Anyway, ngiyabonga iy'dala zikaMdali. Umsa wenkosi uphezi kwabayesabayo kulina kwalaba phansi. Lolu dumo kuyobula kaMdali kuphela kulina kwalaba phansi.
Manila, Manasiengus, Amtalangus, Utanasietali, Angus, Manila, Manasiengus, Amtalangus, Umfelugang lasiyentali, Angus.